Mhlambe-ke let me lay a background ukuthi siqale sibuka ukuthandwa uNkulunkulu, ukuthi uthando lukaNkulunkulu lu-unconditional, ukuthi uNkulunkulu uyasithanda nje, lokho akushintshi, lokho akusoze kwashintsha. uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu ohlale esithanda. But sasuke ekuthandeni uNkulunkulu saye ekutheni kunama-benefits esingawatholi ekutheni sithanda uNkulunkulu kuphela, kodwa lawo ma-benefits siwathola nathi masisithanda uNkulunkulu. So ukuze sibone umsebenzi kaKristu Jesu uphelela ey'mpilweni zethu, akulele nje ekutheni kube uyena osithandayo kuphela, kodwa nathi kufanele simthande. Uma simthanda, ila sibona khona-ke amanye ama-benefits noma esithanda sonke kukhona abangawatholi, kodwa atholwa yilaba abamthandayo. Sase siyasho ukuthi-ke kunendlela yokuthanda uNkulunkulu. UNkulunkulu awuvele uthi uyamthanda, but uyibekile indlela yakhe afuna ukuthandwa ngayo, wayenza yaba clear, wayenza yacaca ukuthi yena ufuna ukuthandwa kanjani. Sabala izinto ezimbalwa last week, sathi uthanda uNkulunkulu ngokuthanda uJesu, uthanda uNkulunkulu ngokuthanda uJesu. Kanti wonke ama-religion ayakholelwa kuNkulunkulu, wonke ama-religion ayamthanda uNkulunkulu, kodwa ngokweBhayibheli indlela oveza ngayo ukuthi uyamthanda uNkulunkulu ivela ngendlela yokuthi uthanda uJesu, indodana kaNkulunkulu. So unless you love uJesu Kristu, alurecognize uthando lwakho kuNkulunkulu. So number 2, indlela yokuthanda uNkulunkulu is by obeying izwi lakhe nemiyalelo yakhe. Hlonipha izwi lakhe nemiyalelo yakhe. Iyona ndlela leyo othanda ngayo uNkulunkulu, iyona ndlela leyo olukhombisa ngayo uthando lwakho ngokuthi ulalele futhi wenze izwi nemiyalelo yakhe. Sathi number 3, uthanda uNkulunkulu ngokuphila ngeqiniso, by living in truth, by speaking truth. Uphile nje ngeqiniso, ukhulume nje iqiniso, that is the way othanda ngayo uNkulunkulu. Sase sithi number 4, uthanda uNkulunkulu ngokunikela uqobo lwakho kuye. Unikela all of you, your mind, your heart, your soul, your konke ukunikela uNkulunkulu, indlela omthanda ngayo. Yikho akwazi ukuthi uma ufika ku-Romans 12 athi, "You offer your bodies as a living sacrifice." Athi lokho it is a reasonable service for worship, indlela yokumdumisa leyo. Ngobani? Indlela esimthanda ngayo ukuyinikela ubuthina bonke. So you offer all that you are to the Lord. That number 5, uthanda uNkulunkulu ngokuthanda abantu, uthanda uNkulunkulu ngokuthanda abantu. Uma uya ku-First John, I think it's still chapter number 4, uthi umthanda kanjani uNkulunkulu ungamboni, ungakwazi ukuthanda abantu obabonayo? So uthi noma ungathi umthanda kangakanani uNkulunkulu, but if you don't love people, you don't love God. So uNkulunkulu indlela asirate ngayo ukuthi siyamthanda yini, usirate ngokuthi abantu sibathanda kangakanani. And akasho ukuthi abantu aba-right, uthe abantu. Yikho athi thanda isitha sakho, yikho athi thanda umakhelwane wakho, ngoba umuntu. So uNkulunkulu ukuze arate ukuthi umthanda kangakanani, ukurate ngokuthi uthanda abantu. So today ngifuna ukubuka the benefits of loving God, the benefits of loving God. Kunama-benefits ekuthandeni uNkulunkulu. Okay, ake sambeni-ke siye kwisifundiso sethu sanamhlanje. John 14 verse 23. Into yokuqala engifuna sibambe as a benefit of loving uJesu noma ukuthanda uNkulunkulu ifundeka la: Jesus replied, "If any man loves me, he will obey my word, and my Father will love him, and we will come to him and take our residence with him." Okay, so uthi uma ningithanda futhi nenze imiyalelo yami, uBaba uyakumthanda, nami futhi ngiyakumthanda. Bese here's the first benefit, bese thina siyeza sizohlala kuwe. Lithi, "And we will come to him and take up residence." Uthi siyafika thina sizohlala. Now lithi akasho uJesu uthi, "I will come," uthi, "We." Ngamanye amazwi, leli gama eliwu-we liveza u-Elohim. Leli gama elithi Elohim igama elisho uNkulunkulu, but leli gama elithi Elohim aliyona isingular, liyi-plural, plural. Ngamanye amazwi, u-Elohim u-more than one. So iBhayibheli melithi Genesis, "In the beginning God," leli gama elithi God in the beginning ileli gama elithi Elohim. Leli gama elithi Elohim lithi gods. Melithi God lisho God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So uthi uJesu, "Uma ningithanda, uBaba wami uyangithanda, nami ngiyakumthanda, bese the Godhead ize izohlala kini." He will find residence. Yikho iBhayibheli, anazi yini ukuthi imizimba iyithempeli? So ukuthanda uNkulunkulu kuvula impilo yakho ukuthi ube i-residence kaNkulunkulu. So the benefit of loving God is you host His presence. I-benefit yokuqala yokuthanda uNkulunkulu ukuthi ukuthatha kukaNkulunkulu kuhlala kuwe, ukuthatha kukaNkulunkulu kuhlala phezu kwempilo yakho, ukuthatha kukaNkulunkulu ukubusa impilo. Awuboni nje mina kuphela, but the whole Trinity lives in me. So kahle kahle, noma sikhuleka kuNkulunkulu wasezulwini, lo Nkulunkulu wasezulwini ula. So kunama-terms esiwasebenzisayo uma siba phethi a-wrong, kodwa siyawa-understand. Uma sithi nje, "Bazalwane, sicela siyohlangana, sizokhuleka, siyofuna uNkulunkulu," ngiya-understanda sithini, kodwa i-term wrong, ngoba umfuna kanjani ohleli kuwe? Yabo, but siyayi-understand i-term. I-term isuke ithi ifuna ukuzo-understanda kangcono, but thina sithi sizofuna. So uma sithi more of you, it sounds right, but it's not right, but ngiyayi-understand. Usukuthi mina ngicela uku-understanda more, akakwazi ukuba more of you ngokuphelele kuwe. Uthi uJesu, "Mina, we will come and reside in you." And into emnandi le-residence, noma ngingaba kephi, lelo khaya hlale liyikhaya kaNkulunkulu. So in other words, wherever you are, you host heaven. Emsebenzini uthwele izulu, ekhaya uthwele izulu, esikoleni uthwele izulu. Wherever you are, you are the resident. Bekufunwa i-location kaJesu, ayisakhonjwa le, ikhonjwa la. So benefit, bazalwane, yokuthanda uNkulunkulu ukuthi uhlala kuwe, and mehlala kuwe kusho ukuthi kwesinye isikhathi awudingi umfundisi. Ohlala kuzokukhuza, ohlala kuzokhuluma nawe, ohlala kuzoku-challenge, ohlala kuwe uyena ozolawula impilo yakho. Yikho uPaul ethi, "Akusaphili mina, kodwa uKristu kimi," because I am the residence of heaven. Number 2, First Corinthians 8 verse number 3: "But if a person passionately loves God, he will possess the knowledge of God." Number 2, i-benefit yokuthanda uNkulunkulu ukuthi uthola ulwazi lukaNkulunkulu. Loving God produces the knowledge of God. Kukhona ukwazi ngoNkulunkulu, kube khona ukwazi uNkulunkulu. So uthi uma ebhala uPaul, ukuthanda uNkulunkulu passionately, lokhu okwenza ukuthi ube nolwazi ngoNkulunkulu. So the love you have for God produces the knowledge for God. So kahle kahle, umuntu owazi kakhulu uNkulunkulu akuyena othandaza kakhulu. Prayer is not wrong. Umuntu owazi kakhulu uNkulunkulu akuyena oya kakhulu esontweni. Ukuya esontweni is not wrong. Umuntu owazi kakhulu uNkulunkulu akuyena umuntu ofasta kakhulu. Fasting is not wrong, but umuntu owazi kakhulu uNkulunkulu othanda uNkulunkulu, because lithi if you passionately love God, he will possess the knowledge of God. So ngesikhathi umthanda, ukuthanda yena kwenza ukuthi yena akufundise ngaye. So. So let it, he will possess the knowledge of God. Lithi God will begin to touch him. So ngesikhathi umthanda uyaqala uyakufundisa. Kukhulu ukufundisa umuntu into uma engayithandi. But umthanda kwenza kube lula aqala kufundisa. Now how do you know you love him? Uzobona ukuthi inyama ingafuni ukuya eBhayibhelini, but ohleli kuwe ngoba ufuna uba nolwazi ngaye bese kuyise ezwini. We don't spend isikhathi ezwini lakhe. Why? You are acquiring knowledge about him. You are growing in knowledge about him. You are investing in knowledge about him. Ugcina wazi ngaye ngoba uyamthanda. And ngoba uyamthanda uyakwamukela ukuthandwa kuwe bese yena ekureplace ngokunika ulwazi ngaye. Okay. Ngizwe iBhayibheli lithi he who loves much has been forgiven much. Othanda kakhulu othethelelwe kakhulu. So the more knowledge oyithola ngoNkulunkulu, i-knowledge oyithola ngoNkulunkulu imbula wena. Ngesikhathi uNkulunkulu embula wena, uyabona ukuthi wena uyisoni kangakanani. Ngesikhathi ubona uyisoni kangakanani, uyabona uthethelelwe kangakanani, uthandwe kangakanani, uthanda kakhulu. Ngesikhathi uthanda kakhulu, uthola ulwazi even more. So the difference phakathi kwabazalwane is not lezi limi zethu esikhulumayo. It's not yonke lento yethu, but it's how they have been loved and loved back. So into engenza ngibe ne-patience more than others is because I know how patient he has been with me. Angithi yabo? Into ethi mina ngikwazi ukukubekezelela noma mhlawumbe ungakwazi ukungibekezelela ukuthi ngiyazi ukubekezelele kangakanani yena. So angikwazi ukukurasha ngoba kangirashanga naye. That knowledge that I received from him is a knowledge esengi-apply empilweni yami. So number one, ukuthi ukuthanda uNkulunkulu, i-benefit yakhona, you become the resident of the Trinity. Number two, i-benefit yokuthanda uNkulunkulu ukuthi uthole ulwazi ngoNkulunkulu. Number three, i-benefit yesithathu ukuthi you get eternal life, uthola ukuphila okungunaphakade. Ungawubhala uJohn 3:16, but ngicela ukufunda 1 Corinthians 16:22. If anyone does not love the Lord, let that person be separated from God, lost forever. Come, O Lord. One more time, one more time. If anyone does not love the Lord, let that person be separated from God, lost forever. Come, O Lord. Ukungamthandi uNkulunkulu kuyakuhlukanisa noNkulunkulu. Siyakhumbula ukuthi ngathi last week khona statement engasisho, ngathi akusona isono esisa abantu esihogweni. Now this verse proves it to you. Lithi, if anyone does not love the Lord, let that person be separated from God. Okay, lesi siyamkhumbuza ukuthi wathini uNkulunkulu. Wathi uma udla la uyakufa ukufa nokufa. But badla bangafa, kwenzakalani? They were separated from God. Ukufa eBhayibhelini is not just physical death, but ukufa ukuhlukaniswa noNkulunkulu. Uthi la uma ungamthandi uNkulunkulu uyahlukaniswa naye. Hayi, uyahlukaniswa naye, kuthiwa uhlukaniswa naye and you are lost forever. Hell is eternal lost. Uyakwazi ukuhamba empilweni uzama ukuthola indlela ungayitholi, ukwazi ukuthi ngilahlekile, ufuna ukuthola ukuthi ngingatholakala kanjani, kodwa ungayitholi indlela. So hell is not kakhulu ngalo mlilo wakho ocabangayo, but it's the torture okungayitholi indlela oyifunayo. Ukubuza nje ushona ngala ungakutholi ukukhanya, ushona ngala ungakutholi ukukhanya, ushona ngala ungakutholi ukuthula, ushona ngala ungakutholi ukuthula. And why is that? Because you did not love God. Yabona ivesi kufanele ubhale phansi ukukhumbule, i-ERV le, i-ERV ngiyifundile. If anyone does not love the Lord. So buka, into yokuya esihogweni akuyona into yokujeziswa. Ngiyangezwa. Into yesogweni akuyona into yokujeziswa, ngoba ukujeziswa ukuhlala nomuntu ongamthandi impilo yakho yonke. Ngayiphinda leyo. Isijeziso ukuhlala nomuntu ongamthandi impilo yakho yonke. So buka-ke, if anyone does not love the Lord, let that person be separated from God. Akakulahli, uyakusiza. Uhlala kanjani naye ongamthandi? Your heaven becomes hell. So izulu ungahlala kulo, kodwa ungamthandi, isihogo kuwe. Isihogo kuyona indawo osha kuyo, isihogo indawo ohleli kuyo ngokungathandi. Amen. Sonkwe kwabanye siyakhuleka nje ngoba ekhaya kuba isihogo. Amen esontweni. Ngoba ekhaya kuyakwazi ukuba isihogo, ngoba uhlele endaweni othandayo umuntu ongathandi. So that experience should teach you love God, ngoba uma ikhalise ekhaya kangakanani if you are eternally lost, separated from God in all it. Kodwa into ayodwa uNkulunkulu ayithanda uthi uzuze ezulwini. Ngiyeza kwizono imali ngazo, love me, because wangithanda, automatically izono ezolokhu ziqathakele. So mawuzofokhasa kwinto eqathakayo, iqathazwa uthando, ungafokhasa othandweni, uzolokhu ubheke zona ngamthandanga. Bese lithi iBhayibheli ushadile, but if you love God, you have eternal belonging. OkaNkulunkulu ingunaphakade. Akukuthanda uNkulunkulu nje, okaNkulunkulu wena nje izulu ikhaya lakho. Not that direction, but that dimension. So yazi ukuthi you are eternally secured ngoba uthanda uNkulunkulu, ngoba ekuthandeni uNkulunkulu uzokwenza into ayifunayo, ngoba kunendlela athandwa ngayo. So you have eternal belonging and everlasting life. Number four, I'm very short today, bese siyapha. Number four, angilothi akekho uma uthanda. Number four, ama-benefits uthanda uNkulunkulu, Romans 8:28. Romans 8:28, ama-benefits okuthanda uNkulunkulu. Hayi bafowethu, ngokonke okunye kuyenzeka, kodwa le benefit le mina nganikwa yona nje even before siqale la ekhaya, kwathiwa nansi i-benefit yokungithanda. Romans 8:28, and we know that all things work together for good. Now ukhiye to them that love God. Akusebenzelani kube okuhle kwabathandwa uNkulunkulu, kusebenzelana kube okuhle kwabathanda uNkulunkulu. So ngamanye into enza ukuthi noma sibhekene nenkinga eyodwa sibaningi, mina ngingakhali, abanye bakhale, ukuthi mina ngine-guarantee yokuthi ngoba ngiyangithanda, it's a matter of time before lento engibhekene nayo iphenduke isebenzelane ibe ngokuhle kimi. So mina bafowethu, noma ngingalahlekelwa, it's only a matter of time before kusebenzelane kube ngokuhle. Noma bangangishiya, it's only a matter of time before kusebenzelane kube ngokuhle. Noma ngafinyelela kangifinyelele khona, kodwa it's only a matter of time before kusebenzelane akube ngokhona. Makhelwane, kuyasebenzelana. Wena thanda inkosi njengesikhathi uthanda inkosi, inkosi izongena ey'nkingeni zakho, izongena ey'ntweni zakho, bese inkosi iyayikhathi, iyayiphendula, iyazenza isebenzelane zibe ngokuhle. So ngiyacela, wipe the tears away, ungabe usakhala, ngoba noma ngabe yini obhekene nayo, inkosi izokwenza kusebenzelane kube ngokuhle. Ngingayiphruva ngevesi likasisigugu. Ngesikhathi kufiwa amathambo egwala esigodini, kwakhalwa, kodwa khona ababelokhu bethe kuzosebenzelana kube ngokuhle. Wafika usuku ngelinye ilanga la inkosi ifeza ivesi lokuthi noma befile, kodwa I am the resurrection and the life. Waqala-ke wathi kade file sezoqala kusebenzelane kube ngokuhle. Ubona izinto ey'fayo ziyakwazi ukuvuka ziphinde ziphile ngamandla, ngoba nje. Endlu kaPhothifa, ngakhuluma kwathiwa the rapist, ngayejele, ngaphuma ejele, ngayo prime minister. Bebefika bafaka ukuthi, "You meant it for evil, but God turned it for my good." Konke okubi okungenzeka empilweni yethu, but He turns it for our good. Ngingashare statement, sengiwufunde wonke Genesis, angitholanga, baba mfundisi, la kuthiwa uJoseph waclearishwa, kwathiwa it was a false rape case. Akaclearanga, wahamba ne-tag yokuba i-rapist, but he still worked together for his good. Kunezinto inkosi engeke iyisuse, kodwa it's just still gonna work together for your good. Waziwe kahle ukuthi awusahluleka impela nowani, kodwa indlela esehluleka, siyaxakeka ukuthi why impilo yakhe iphumelela kangaka, ngoba ezinye izinto uNkulunkulu akadingi ukuyilungisa, udinga ukuthi izinto ilungise for your good. Noma wena ezinye izinto zakhe engayilungisanga, ube negama, kodwa still bona uNkulunkulu enze ibanga neyibangalisi. Ngangiprovela kokuphila. Uyakhumbula uMefiboshethi wathi ozohlala nenkosi etafuleni, wayesawunyonga, kushintshanga lokho, kodwa wahlala namakhosi. UNkulunkulu esesebenzisana kube ngokuhle. Kunezinto angayilungisi, vele akubeke la kufanele abeke khona. Akubeke khona nje nentali yakhe ingakalungi, akubeke khona nenhliziyo yoncane yakhe ingakalungi, akubeke nawo phutha ingakalungi, ngoba uthenge uma uthandile. Uzosebenzisanisa kube ngokuhle. Angivale ngale number 5, yona engiyithandayo namhlanje. Sithe benefit yokuqala ukuthi uthathe phezulu uhlala kuwo. Sathi benefit yesibili ukuthi uba nolwazi kaNkulunkulu. Sathi benefit yesithathu ukuthi uba ne-everlasting life noma eternal belonging. Sathi number 4, it all works together for good. So nje bamba leyo, uma uthanda uNkulunkulu kuzosebenzelana kube ngokuhle. Number 5, John 14:21. Ngifunda i-NET. "The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him." And will reveal myself to him. The benefit yesi-5 is having a revelation of Jesus Christ. Into engimthanda uJesu ingoba sengiyambulelwa ngayo njalo bengimthanda. Then yazisho ukuthini ke leyo ntomatholo? Isiyangi-understand ukuthi uPeter uba. Who is Peter? Angathi ngiyakhumbula ukuthi sivule ngokuthi, "Peter, do you love me?" Wathi, "Lord, I love you." Wathi, "Peter, do you love me?" "Lord, I love you." Umbuzo ngithi, "Peter, do you love me?" Wathi wawaseka Peter. Umbuza ngoba vele uyamazi, uyamthanda. But uzori-affirm ukuthi noma ungiphikile, ungashintshi ekungithandeni, ngoba mina ngishintshe ekukuthandeni. Uyakhumbula-ke ukuthi wababuza ngelilanga kuMatthew chapter number 16, wathi, "Abantu bathi ngubani?" Basho bathi, "Hayi, uJeremiah." Bathi, "Hayi, uprofethi." Bathi, "Hayi, wena." Wathi uPetro, "Cha, wena you are the Christ, the Son of the living God." Wasethi uJesu, "Inyama negazi ayifundisanga lokhu, ayimbulelanga lokhu, kodwa uBaba osemazulwini ombulelile." In other words, the more you love me, the more my Father reveals me about you. Ngamanye amazwi, bazalwane, ngoba sihleli lana sikhonza uJesu oyedwa, kodwa uJesu wethakalingani, ngoba indlela ambulwe ngayo komunye nomunye ayifani. So into engiyicelayo wena namhlanje ekuseni, ake uthande uJesu, khona uJesu ezombulwa empilweni yakho, azombulwa as a healer, azombulwa as a resurrection and the life, azombulwa as a bread of life, ezombulwa njengokuphila, ezombulwa njengoJesu ozobuya ngelinye ilanga, ezombulwa njengoJesu owabethelwa. I have a greater revelation of Jesus ngoba ngiyamthanda. So the more ngimthanda uJesu, the more uJesu embulwa empilweni yami. Ithi iBhayibheli bathi isiliva negolide asinalo, kodwa sinesambulo sokuthi lo sihamba naye make wafika empilweni yakho, akazukunika nje iplani kuphela, kodwa uzongenisa amadola, aqinisa amaqalala, akuphakamisa, ukwazi ukuyihambela. I-revelation kaJesu ikwazi ukusukumisa ishosha. I-revelation kaJesu ikwazi ukushintsha impilo. The revelation of Jesus. So Akukho nje kutheni, "Lord, increase my faith." Kusekuthandeni uJesu. Angithi uyakhumbula ngathini ngicala ku-part 2 noma volume 2? Ngathi you love God by believing in him. Ngamanye amazwi, the more umthanda, the more your faith increases. Think it's Luke 17 verse 5, but abafundi, "Jesus, help us increase our faith." And into ayibasiza ngayo, "Love me. The more you love me, the more I reveal myself to you." Siyosibekela semaphaketheni ethu, siyemaphesenthu. As I close, loving Jesus yenza ukuthi uthathe phezulu uhlale kuwo. Loving Jesus yenza ukuthi ube nolwazi ngoNkulunkulu. Loving Jesus gives you eternal belonging. Loving Jesus makes all things work together for your good. Loving Jesus gives you a revelation of who Jesus is.